Bangimtshelile ukuthi kumina efika angimdingi umuntu onengane ngaphandle. Njengoba nami afika kumina ngamchazela ukuthi mengithola ukuthi nene khona into e-wrong othandweni lwethu kuyobe shuthi sesehloni. Mase seqhamuka lokho ukuthi-ke kunengane ekhona angeke ngize ngikwazi ukuthi ngivesane ngivume ngimukele kanjalo. Noma otherwise ukuthi fanele bavesane babathuthe bonke-ke bobabili njengoba ngangishilo kwaseqaleni. Ngoba kwangane lezi ezimbili akuzona ezakho. Zinobabwazo akuzona vele zakho. Lezi ngane enginazo. Kanjani? Imali angizwa le nto isho manje. Uthini manje kimi? Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngweyenkomo sovukazi Mvuleni, intokazi izolo Mamkhizi. So ke sesiphinde sabuya futhi ngicabanga ukuthi abantu engihleli nabo namhlanje niyababona ukuthi sesike saba nabo ngaphambilini ngesimanga sokuthi kwakubhalile usisi wathi la ihleli khona step mom nobaba wakhe amzala ngqo abahleli kahle. Ngicabanga ukuthi niyakhumbula ukuthi zabanjani inkulumo kade sesikhuluma nje sesihlangene sonke. So sesiphinde sabuya ke manje baphinde bangifonela baphinde bakuveza ukuthi ngeke ngathi bekungcono kwakona ekuqaleni njengamanje. So ke sila ukuzolalela nje sonke istory ukuthi kwenzakalani, bahleli kanjani, ithini into nisixoleleke ngomsindo. Siseduze kakhulu nomgwaqo sona kanjani nizolokho nizwa nje dlula imoto kuzoba nomsindo, kodwa ngiyathembisa ukuthi mina nabantu engihleli nabo nizosizwa noma kanjani. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sanibona niyaphila kathi? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela nje sivele sihlale phansi kodaba because ngiyabona ngibulawa amakhaza yagodola and semnyango la sikhona. Ningichazele nje ukuthi the time kade sasigcina ukukhulumisana nani, mhlawumbe ngabe kwahamba kanjani kusonga ngaleso sikhathi kuze kube manje. Mhlawumbe ngaqala nje ngawe baba usichazele abantu ukuthi kwabanjani isimo sihamba nje indlela enanihleli ngayo. And ngiyabona njengamanje ukuthi ilocation enisendele yona akhona la sasikade sikhona ekhaya la nanihlala khona la size emakotishini nisichazele nje nakabanzi ukuthi why sifike kanjani la emakotishini kwenzakalani. Ngicela nje kakhulu kuneba Black Life. Bafethu ngayisho lento and iyasebenza manje. Ngihlukumeze kakhulu ke manje. Ngasho ngathi uyispokile umfazi engithanyana. Ngiyakhumbula baba kade uthi ekugcineni sesizohamba wathi ngicela bandle nithola isolution ngoba if anitholi mesesala la sizobhekana nezimbila izithutha. So kwenzakalani? Into eyenzeka lapha bafethu awayazi. Bafethu kumoshakele kakhulu yonke into. Mina angazi kufuna ngenze njani ke manje bafethu. Yazi sengihlala emqashweni manje ngiyabona niqala ukungithola la. Okay, indoda akazi uphinde futhi wayenza bengithe mina hayi akayeke kanje. Okay. Wavele yena wenza ngendlela ukuthi uphinde wanibiza futhi. Yes, ufonile. Wathi uzani nizosiza futhi nayi inkinga. Bukani manje ngihlala emqashweni manje nengane yami. Ufika kanjani? Sodwa. Ufika kanjani baba emqashweni? Xoshile. Ngasho ukuthi uzosixosha. Wasixosha. Ingane yami akayizwa akayifuni. Lapha nami ngasangifuni. Wacela usinihlukane. Uthe noma ngadivorce ake manje yabo into eseyenzile ke manje sobe lokho umuntu eziningi. Mina angazi. Sekukuningi kakhulu mina angisazi bafethu mina sengithukile. Nesikhathi singanani afika la? From usuku enafika ngalo noma ngayikhumbula idate. Kodwa yabona lapha ila avele akhombisa khona ukuthi hayi. Okay. Yena asadinga indaba yami nengane yami eduze kwakhe. Wathi nje akafuneli lutho. So le nto leyana ayikho right kumina. Nengane yami angazi ukuchaza ngithini enganeni ngoba ngasho ngathi mina yabo njani ifikile nizoveza into enje engangingafuni ukuyiveza. Angithi lento uzoyiveza mhlambe ingane siyisebenza. Manje bafethu kunzima.
Sisi wami, ngiyakhumbula ukuthi kade ngikhuluma nawe kwi-call usibiza ukuthi asiphinde sifike futhi. Ithini into-ke? Yabo uyachaza ukuthi akubanga right kakhulu ngale ndlela ukuthi sinifica la emakotishini. Ithini into kwenzakalani? Kanti sathi siphuma sibheka le kwasela kwenzakalani? Ngizoqala ngibingelele nami. Izinto azange zibe right kakhulu ngesikhathi ngihamba. Wanilinda nje nathi niphuma, umama waqoqa into zethu. Wathi uyasixoshela ngoba vele wayeseshilo vele uthi wathi akangifuni. So njengobaba ongizalayo noma kunzima ukuthi avumekene. So naye baba wa decide ukuthi ahambe nami amshiye yena noma kwakunzima kuyena. Oh, okay. Sikuphi isizathu senza ukuthi uphinde usifonele ukuthi siphinde sibuye yini le esixake kakhulu because baba uyachaza ukuthi yena wayesethi hayi mhlambe kungcono ukuthi kuvele kuyeke kunje uzobona yena njengendoda ukuthi uqhubeka ukuphileka kanjani. Njengoba ubaba akhethe ukuhamba nami nje kona impilo inzima futhi uqamba amanga. So naye ngiyambona indlela ayiyona uyindoda yonke into akakwazi ngathini yonke into ibheke yena njengoba kade ehlala nomama izinto eziningi bezenziwa umama and ngiyambona ukuthi kunzima ukuthi azimele njengoba indoda. Akekho. So njengamanje uma uhlala yedwa la khona? Yebo uhlala yedwa. Nalama siblings lawo othe awu2 akulandelayo. Yebo uhlala naye. Anikazi nje nize niyovakasha mhlambe niboneke ukuthi isimo sikhamba kanjani. Ngalutho nje sikazi selokho nje sagcina kade sixoshile kwabuhlungu. Hayi kune decision lesenzile angiboni kahle mina. Okay. Angiboni kahle. Akwazi phela ukuthi ngahlala yedwa yabona. Okay. Angiboni kahle. Angikho right ngalento. Ezenikhipha endlini waniqoqela nini impahla zenu? Say enough lana. Yo. So that is why akubona ngasho ngathi yazini la ngenzeka lo muntu lona uzosixosha lo muntu lekhaya ngangazi ngiyamazi uhlanya lana heyibo manje nihleli kanjani la endlini noba u2 kwenza nilala kanjani? No right when it comes to okunye right well into angayifuni ilento nje ayisho ngizathi mhlambe nami uzwathi athi afune ingane yena mawukuthi nginengane ngaphandle angeza kwazi ukuthi aqhubeke nami ngabona angivele ngifihle. Okay. So nami ngangena ishow kodwa egcineni endapha sengitholile kodwa ngahluleka ukuyichaza le nto ngene akwazi yabo ngoba ngiyamazi ukuthi unolaka kunjani. So sisami ngicela ukubuza la endlini mhlambe indlela enirenta ngakhona ni right ngayo. Ngokubona kwami noma baba kunzima mina ngibona right kodwa ngendlela enza ngakhona ngiyambona ukuthi akekho right useyenza because ingingane yakhe. Nilala ngokuhlukana noma umunye ulala phansi noma mhlambe nilala empedeni ngodwa umunye inyawo anibhekani ngeenyawo. Ubaba ubheka le nami ngibhekele kunzima nje konke kunzima useyenza phela ngoba umzali kumele anakekele indodana yakhe. Yo manje yini ofuna ukuthi sikusize ngayo ke manje ke njoba usibuyisile mhlambe ngabe nifuna ubuyela endlini niyoncinga futhi kabusha kuma niphinde niyohlala naye noma nifuna ukuthi kwenze kanjani? Ngicela ukuphendula mina lo mbuzo. Okay. Ayikho into engiyifisa ngayo ukuthi ingane ayohlangana nezingane zabo ezandawo lezingane. Angifisi ukuthi bahlukaniswe. Okay. Ingane zandawo. Manje yena kodwa ngendlela enza ngayo. Angazi ngenza kanjani. Ngicela abafuthi so babufisa ukuphindela endlini uyohlala khona endlini. Okay. Or else makuthiwa mina ngingahamba mina ngifana nomsebenzi wami ngingahamba mina ngedwa. Ingane bese sele ukuthi nezingane zami ingane kuphi zizozwana ziyazwana vele ingane. Okay. Uyena kuphela impilo manje. Yabona nje. Mawubhekile usangakwazi ukuphinde uhlale noma endlini eyodwa. Uyafisa ukuhlala nabantwana bakini? Ngiyafisa ukuhlala nabantwana basekhaya. Uma ungaphinde ukwazi ukuhlala naye. Ngingazama kodwa ngeke kube lula kodwa ingazikhaya ngiyafisa ukuthi ngihlale nazo sazana. Alright. Ngiyakhumbula ukuthi wawuchazile ukuthi umlilo umama kodwa ngiyacela manje sizameni ukukhulumisana naye nje. Simbhekile mhlambe ngenzeka ukuthi mhlambe usawushintsha umqondo mhlambe lento ayenza ukuthi unxosha mhlambe wasekwatile kantele lesasikhathi lesa mhlambe manje sekungconywana because imali phela amala ngafani ukuthi ngayi niyamkholwa yini ngoba nakhumbula ukuthi kwenzakalani. Ngicela simzame. Mina ngiyacela ukuthi simzame.
yazi. Yabo uthi ring kade ngifakile ngiyibekile manje. Usuzoyikhipha? Ngikhiphile. Ngikhiphile ngokuthi ngeke phela. Kodwa baba ngeke ukuthi awazi amabhathini la fanele utoboze khona ukuthi azabe right. Unenkani. Cela nje lokho nje sikwazi unenkani. Kulungile ngoba akasona isilwane sizozama ukukhulumisana naye. Ngicela samsombona. Awusho ukuthi akasona. At least ngoba akekho vele manje angithi ngihlala lami. Yabona bengeze ngikhulume yonke lento futhi ukuthi kula kodwa asenzele lento phambi kwenu. Kodwa asenzele usisi ngoba nakuthe usisi uyathanda usakhulele akhule ehlala nabantwana bangahlukanisa. So asivele sihambeni siyocela futhi uma ngesineke nje simuze ukuthi uzothini mase usisi aphindele endlini ngoba wena uthi it's fine ungahamba ke uye ekudeni kodwa ke usisi angene endlini. Mina ngicebisa yini ukuthi nizokwazi ukukhuluma naye ngendlela eright ezoyenza ukuthi enze sure ukuthi ingane ibuye. Ukuze ihlale nengane. Yazi mina ngingahamba mina bafethu akunankinga. Ngihamba ngizohlala ukuthi Eastern Cape noMgebe. Yabona. Kodwa ezizongani i-right. Sizomzama uma ngicela sivele sihambe sekhona. Kodwa nahluleke ekuqaleni anikwazanga ukukhuluma naye. Ekuqaleni vela ngenzeka ukuthi yabo nawe if into esayintshe kwena ungathatha enquma eningabi ezinye uthola ongayithola ngazo ekuhambeni kwesikhathi. So asike simzame. Ngenzeka manje ukuthi umoya usuwehlile and wangaba nakho vele ukuthi phela angeke usisasagunyeka angeke sabuyiseleke emuva. Ukhona and unabantwana bakwabo abahlala endlini. So ngiyacela sami sokhulumisana naye simzame nje kancane mhlambe ngenzeka vuma. So njengoba sizomzama nje but konke ngidinga ukuthi ngiyazi la kancane. Ngicela ukwazi ukuthi umuzi okabani lo ohleli ma nabantwana manje okabani. Okay mama umuzi laphana wawushiyelwa kubo kahle yabona. Okay. Kodwa la muzi wangekho lutho kwakuthi imi engithenga yonke into yakho. Okay. Yabona. So kwa-end up as if umuzi sowethu sinayo kahle. Okay. And nishadile naye and into eyenzakala laphana sinaye phela umshado wethu uthi yini leto la incorporate. Civil. All right. Meku civil ke na kanjani ukuthi umuzi phela owethu. Akunankinga noma washela abazali noma kodwa ke simanga sokuthi lokho sakusayina uyena oshade nawe. Hamba yena uyena chuza ngazi. Kodwa nje okay usamthanda kodwa ke ngiyaqinisa ukukubuza nje kanjalo kodwa ngiyachecka la ngoba uke wathi ekuqaleni usuwenzela umntwana ukuthi akahlale nabantwana bakwabo bakhule bendawonye bangahlukaniswa. Wathi wena awunankinga ungahamba uye ekudeni kodwa umntwana emesela. Kodwa into engifisa ukuchecka la manje ukuthi usamthanda na? Ngiyamthanda. Okay. Ngiyamthanda. Yo. Nami ngizothanda kodwa athande ingane yami. Le engiyiveze kamuva. Lapho kuleyo ndawo ngiyafisa nani ngikhulume yena nixolise kuleya ndawo. Ningixolise. Bafithu akubanga right. Kwangamele ngiyifihle. Yabona manje lengane le kusamele ngenze into eziningi esesemqashweni manje yabo. So that's why ngifuna sibuyele ekhaya. Okay. Samlungisa izinto kahle ngendlela eright. Ngikwazi ukuqala kulezi ngane leziya ngiyeke le endala. Okay. Okay kulungile sisamsambona ke. Sawona manje ngiyaphila nami siyaxolisa uvela siqhamuke ungazange usiyeza. Asizile kabi sizoyithoba nje kuwena. Bangichazeleleke istory ukuthi kwenzakalani emva kokuba kade sihamba la ekhaya. Wachaza futhi ubaba ukuthi ngongekho right nendlela nje okwenzeka ngayo uyabona usishuthi waphuka emoyeni. So nje baphinde bangibiza ke futhi bacela ukuthi ngiphinde ngisondele ukuze ngizobaphelezela beze kuwena. Kodwa ngicela nje ukubanikeza isikhathi bayisikhulumele ngokwabo bakuchazele ukuthi bazeleni la ekhaya. Ngiyacela nje ukubaphe ithuba nje encane. Yabo. Sanibona ke ngiyelele.
Ngibuyele nawe mama. Ngibe nenkinga la. Bawak Black Life bahambile ngasala nenkinga. Engangishilo vele. So uma ka understand angaze ningenza kanjani ngiyangifisa ukuthi ningikhulumele naye ngoba manje ngifisa ingane yami ibuyele izohlala nezingane zakwabo. Sesixoshile kuma nje asihlala emqashweni njani ngitholile la ngitholile. Sihlala emqashweni manje nengane. So unina waba nolaka ngosuku nasuka ngalo la ayila kwasuka khona uthutho. Manje ngiyafisa lento ukuthi angazi ngenza kanjani ilungiseke. At least ingane ibuye izohlala nezingane zakubo. Manje angikwazi ngizohlala kanjani nengane entombazane emini. Mina ngibuye ngiyiphuzeleke shayela ke. Ngeke ngikwazi ukuhlala nengane entombazane. Ngizohamba ngibuye ebusuku. So ngiyafisa ningisize ningilele kule ndawo ukuthi iyiphi into engizayenza ukuze lento ilungiseke ngoba seyimoshakele imoshwe ngiyexolisa ukuntshetha nina bengeke ngize ngikhulume lento manje so seyimoshakele kakhulu sengifisa ukuthi nje mama ungisize uyikhulu uyibone lento ukuthi ungayenza kanjani ilunge bengekho aware namhlanje ukuthi ngiyenzeka mhlawumbe ngiqhamuke ingane yami ibe nenkani bengitshela mhlawumbe izoyeka lento ngoba ngangithe akayeke lento ukuthi ngifake emakhamereni yabona so wind up eyakho manje sengifuna ukuthi ke manje siphume kule nto ke angazi ngenza kanjani. Ngiyathemba ukuthi mawe muzubaba ukuthi uthini noma engayibekisa phela yena ngokwakhe kodwa ke sithema sikhuluma la behlala khona sesiqale la behlala khona njengamanje wakubeka kwacaca ukuthi uyafisa ukuthi umntwana wakhe lo omdala ahlale nabantwana bakwabo laba abezenza kwakhe abawu2 ushilo wathi afisa usibahlukaniswe so kahle ma besocela nje ukuthi uphinde ubavulele izandla la ekhaya bezo hlala ekhaya la kwabo. Ngicela uniphula umuntu ngidiniwe kahle angikho right into yenzekile angikho right ngiyafisa lento ukuthi ilungiseke ngendlela right. Mina njengoba ngangichazile ke nje kwasekuqaleni ukuthi bangimtshelile ukuthi kumina efika angimdingi umuntu onengane ngaphandle njengoba nami afika kumina ngamchazela ukuthi mengithola ukuthi nene khona into errong uthandweni lwethu uyobe shuthi sesehloni mase seqhamuka lokho ukuthi ke kunengane ekhona angeke ngize ngikwazi ukuthi ngivesane ngivume ngimukele kanjalo noma otherwise uthi fanele bavesane babathuthe bonke ke bobabili njengoba ngangishilo kwaseqaleni ngoba kwangane lezi ezimbili akuzona ezakho zinobabwazo akuzona vele zakho lezi ingane enginazo kanjani imali angizwa lento isho manje uthini manje mina njengoba lezi eyikhokhela yimina yonke into njengakhele umuzi lona nje owami umuzi mina kawushiyelwa ubaba wami mina owami washiya namagebethu kulokuzana bakwakho mina la ngifike mina la ngalungisa yonke into yimi ngenze yonke lento le manje uthini mina angikuzwa kahle yazi ikhonto engayizwa kahle ngicela ngidayetsise angizwa uthini noma mama uthini ngicela ungizwe kanti abantwana baba2 ubaba wabo kanjani kusho ukuthi ubunayo sonke lesikhathi khona ushadile bengifihlile sisi bengimfihleke ingane zami zinawo babwaso okay uzo2 yini pho mina mangabe okwami ukufihliwe ngihlukumezile ngani yini okwami uvezwe kodwa okwakhe kungavezwe ngicela ube nami ngicela ungizwele ukuthi ungayithini lento mina kufanele ngenze njani mina
Umani menibona ukuthi ngiyaphuma noma ukuthi uzokwenza njani? Angazi ukuthi ikwami la. Nami kami. Mina ubaba mina wangishiyela amafa nje. Amafa mina wangishiyela amafa. Amafa bakwakho dale. Yabona amafa bakwakho. Uzobona. Ngizali ngiyaphi? Kanti ma busanaye empilweni yakho ubaba wabantwana? Ukhona ubaba wabantwana. Imali yakhe konke ngayizwa kahle la. Konke ngayizwa kahle la. Utsilikile. Uthi ngodla amakhanda amakhulu. Ya uyawona. Na. Tanam. So man njengoba kade Ngela. Azi. Mina ma bengicela ukubuza la besonke lesikhathi ubaba bomsebenzisi ukuthi akhulise le ngane ngendlela shothi mina indaba ekade eyiphi inkinga ebenzile ukuthi nawe uzenzise cause ukwazi ukuthi nawe eceleni ngane buhlwa yini ukuthi uzenziseke nami uzenziseke kwamukela. Because Endo. Give us some to wait. Mntanami. Give us some Tubula. Tubula ngithi tubula ni. Tubula ngithi. ngiyacela sithole indlela yokukhulumisana sonke ngiyacela. Ngiyacela. Ma umntwana uyabuza la. Yebo. Ukuthi ndodakazi njengoba kwakuze kuba kanjalo nami ngangizwe ukuthi ngoba umpheme lo ngashelwa mina ubaba wami uzongiyeka futhi security ubuhlungu ma ubaba nje bekade enza zonke izinto la. Angithi ubezenza izinto lezo akade ezenza kodwa esibambisene kahle ngithi indaba kuwena mina umntanami uthenene ukuzele yena esayidini la umpheme wami. Hayi ngoba nabo engenayo isona ipholo kanjani mina bengibuza ukuthi indaba bekumele noma ngabe uyazenzisa ngcono ngoba nawe uyazi ukuthi nawe khona imfihlo khona. Unemfihlo sokubuza leyo ndawo. Yena ke ubaba wabo uphi kanti? Ukhona ubaba wabo. Kuyimanje uye emsebenzini. Angangena noma inini futhi la. Kanti sihlala la futhi Ngimlandile nje impela. shuthi ma wami ubaba bena sisi wabaxoshela ukuthi shuthi wabaxoshela ukuthi ukwazi ukukhululeka nibe umndeni nani nengane zenu. Yebo ngoba nayo ungithi ukhethile ukuthi ahambe ayolanda ingane yakhe ngoba efuna ukuthi shuthi kube njani ube umndeni oright. Nami ngithatha isinqumo sami sokuthi nami ngifuna ukuthi ngibe right nami nefamily yami. Ukuba kuvela ngani ukuthi usisuzalo ubaba ngempela ubuzokhipha nini ukuthi abantwana abazali ubaba ubuzokuveza nini? Ayi kona bese kukhona ukuthi kubuye ukuthi angimtshele ubuye ukuthi ayi angithule kodwa sengike ngajabula ngoba phela shuthi inhlelo zaNkulunkulu noma idlozi eliveza ukuthi angeke kuvele yena kuqala izinto zakhe imfihlo zakhe ngoba shuthi nami ngithi bengenza isilima angazi noma nje bese evutha nje kangaka kufanele ngabe ayimini omvuthelayo njengoba uyena wayiqala lento ngoba kwakuyena engangimtshenile mina kwakufanele achazwe siqala ivela inkulumo ngoba mina ngase ngimtshenile lami side ukuthi angimdingi umuntu othu nengane nje ngimdinga empilweni yami. Pho injabulo unengane. Yazi manje ngiyafisa ukubuza ukuthi laba umntwana oqala ngqa unemngaka kodwa mase ngibuze shuthi kuzovela ukuthi shuthi sonke lesikhathi and kunesikhathi singakanani ubuvela unayo umunye ubaba. Ayangizwa yazi inkulumo la ubona ayingizwa lento ecebeni. Wena Bazobanzima so njengoba bezocela ukuthi baphinde babe la bahlale la ekhaya futhi shuthi ke uyazi kwenzakalani? Khona ke manje imizwa uzongizwa. Kodwa Ngibona ngathi isimo asikho right. Ubaba ayekho right njengamanje. Manje.
And uye wachaza ukuthi ubaba lo omunye angangena nanomunye. Yebo. Angangena noma inini vele kuphuma emsebenzini. Yena uyazi ukuthi wena ushadile. Uyazi ukuthi ngishadile. Kwawukuthi ngesimo sokuthi neneke naye into azoyenza ngoba yena wayengashadile sasindele isathini kuphela. Kwaze kwaphinde walamaniseka balamaniseke yebo. Wona wena. So angeke uzukuthokozela ma ukuthi naye mhlawumbe simfake kule nkulumo noma kuthiwa khona ke namhlanje ngelinye ilanga ukuze azi ukuthi ubhekene nani. Hayi angikholwa ukuthi mhlambe ngani ngingasengabe sengihlala naye nami ngikhulume naye ngoba njengoba sekukanje kuyadinga ukuthi sithole abantu abazokwazi ukuthi basisize kulenkinga ngoba kwami ngasho ukuthi nami nginenkinga. So uthi kwamina shuthi nginenkinga ngiyakuzwa. Shuthi uthini ngamandla kababa lawe awasho ukuthi lo muzi wawufica ungenje and wawenza owazi waba nje. And akaphiki ukuthi vele ikhaya walishiyelwa ama-parents wakho but uthi naye usifakile isandla futhi kakhulu ngokusho kwakhe. Nawe awuphikanga lokho. So uthini-ke ngamandla akhe manje sekwenzeka kanje. Sengezwa ke nokunaye ubaba angimazi ngoba noma sithi siyawudayisa sihlukanise. Awunankinga nalo. Mina lo muzi lo ubelonga kumina. Ngiyakwazi ukuthi uhamba nomuzi wami. Lengane nathi lengane le. Yabo lengane. Yiyo ke. Lezi amakhanda amakhulu ongitshela ngawo wena ngikwazi. Hlangana. Mami. So niphetha ngokuthini ngawo lo muzi? Mina sengasho ukuthi asuthi awudayiswe. Ucazwe ke lokho sokucaza ke isimo sesudayisile umuzi. Aqhubeka ayohlala la ehlala khona nami ngizama ukuthi noma ngibuyele ekhaya noma nami ngiyoqasha nje ukuba ngiqashile nabo. Ngihlukana nawe. Kusukela manje. Indaba kansengeni. Kodwa lo muzi lo ngeke uzohlala bona. Okay, nami ngeke ngihlale. Ngiyezwakala. Tutakazi. Yabona into esenzekile. Yabona into esenzekile. Yebo ngiyabona. Ngingaba ukuthukuthela kwakho nolake kusasiza ndawo. Sekwenzekile kwenzekile. Ngizomela manje sithole isombululo ukuze sikwazi ukuthi kuphele lapha. Asikisombulula khona into engizizwayo la engazi nazo. Uma uvela nokuthi ungadayisa umuzi then kucazwe phakathi. Okay, bese lezi ngane lezi zapheke. Itsini yazo. Ma, uzothini into yabantwana laba bawuthi. Ngoba ngikwazi ukuchazela ingane amandla ami. Engazazi. Kuzomela ukuthi njengoba kade ngichaza ukuthi kufanele ngikhulume nobabwazi. Okay. Ukuthi mhlambe mekusese ngitholile ukuthi naye wena ukuthi imebona naye ngoba lo mfazi ubenjani ehlala la ekhaya angeke ngize ngikwazi ukuthi eze yena azohlala nami la ebeni noba kwengane khulume baba engane nami sikhulume nabo sibe sonke bekwazi bunjani bekwenzeka futhi ngenzeka futhi mhlambe khona ukuthi umuntu akwazi ukuthi anifonele akwazi ukuthi azothole okuncane lapha nokhulu amthole ubaba wakhe azi naleli ikhaya sikhulumisane sonke. Okay. Uthi ubaba bomshaya? Yebo ngimshayile. Ngoba kade ayingenzi isilimo. Nasemva kwalento ukuthi vele iqinisele Mingaki iminyaka eyenza isilimo. Inhliziyo ayiphakela. Shuthi maka kahle bowupheya wena njengoba uze wangena kwenye relationship waze wazala abantwana kuyo. Yebo bengipheya ngoba shuthi ngisilima nje. Njena manje ngisilima. Yebo. Ngavele lama security. Ngiyacela bandle ukuthi siphumene nesisombululo enizovumelana ngaso noba uthu njengokushada kwenu ngoba ushilo wathi baba ngasafike nanomnini. And angithandi ngeke ngize ngithokoze mase. Akenze manje lo. Guys. Oh. Ngiyacela ukuthi kuphume isisombululo please. Ungaze kuhambe isikhathi azafika umnumzana. Nenza njani umuzi nodayisa? Asiyawudayisa. Okay. Shuthi baba ngizoqhubeka ngihlale emqashweni nosisi. Because uthi uma akanayo inkinga ukuthi udayisa umuzi.
and angazi ukuthi kuzokwenzakalani since kade ukhola ngamandla Ngicela ukuphuza amanzi kule nto ngisanenkinga. Ubhela amanzi. kaze wanzima kulungile ngiyabonga kakhulu mayisikhathi sakho yo hey so ke sizolapha isichecka ke ukuthi kwenzakalani futhi ayisiumuzi kwenzakalani niyacazelana ngendlela enanela ngayo noba uthi ungovumelana kweni kodwa kwamanje besicela indlela Ngiyabonga sisi. Izolo khona. yebo sizolapha Ukhiphi Bese yini? niyangiphumela Hayi, kwangempela. ukhiphile Ningiphumele futhi okwangempela. Yeka. Yeka. Yeka wena. Yeka. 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 Baba. Yeka. Baba. Yes. Thank you.